Wena Nsila Siqiniseko Mvelase Phara, sibambile ubuqhophololo nobuqili bakho ninendoda yakho udunudunu lo enipheqana nayo la eGoli. Indoda yakho le ekudunisisayo wena udunudunu, sibambile ubuqili benu ukuthi niduniselana ngegama likaKhuzani nina lapho nidlana amatanyula ngegama lendlamlenze ninazisha. Wena Sitabane Ndini saka Mvelase, ngifuna ukukutshela ke Msunwenja lento efana nedede lamasimba. Funa ukukutshela mina ukuthi lo msunu owawukhuluma ngegama lami uthi uKhuzani uyangikhokhela, ungikhokhela o5,000 amasimba lawo, wawazi ukuthi lonto ingoba yenzeka kuwe, usubona ukuthi nami ngithengiwe ngiyakhokhelwa. Angiyona inkonkoni mina, ngisona Isitabane mina. Angeke mina ngize ngithengwe ukuthengela ukuthi ngitalabhe uNtunsula, ngoba uNtunsula mawuthi uyanothisa yonke imtalabho yami ebheke kuye, ama facts zonke izinto uNtunsula uzitalabha yena, impilo yakhe nje yukuzitalabha uNtunsula. Uyabona? Usungasuka nje uthi ngiyamsukela mangithi umaculelwa izingane zama celebrate yena engadumile. Ungathi ngiyamsukela lapho. Ulwa Ndlunkulu akalona i-celebrate. Umahu akalona i-celebrate. And then uNtunsula uyi-celebrate kuphi? Ngoba uNtunsula uhlulo uMaskandi, wahamba walanda lezi ingane ukuthi zimculele. Ngiyamsukela lapha, akuwona ama-facts lawo. Uyabona? Mina uNtunsula ngithatha imisebenzi yakhe emibi ewukungcola bese ngiyinekela izwe. Mina akukho into engiyicomposayo ekuthiwa isukele emqondweni wami engisho ngoNtunsula. Azikho izinto engiyikhandayo zingekho njengawe ukhanda amanga, ukhandela uKhuzani. Ivide engayenza mina ngithi lo amuzi wakubo kaNtunsula awakhiwanga uye, wakhiwe uma wakhe. Ama-facts wonke lawo vele wakhiwe uma wakhe lo yamuzi loya. Uyabona? So wena uyagijima la njengenkukhu enqunywa ikhanda, uyagijima uyobhebhana noNtunsula laphayana ngegama lendlamlenze, uqeda uyabuya usuthi mina ngithengiwe. uKhuzani wakwangithengaphi mina? Ngoba mina ngithatha lokho okwaziwayo ebese ngikugcizelela. Akukho kusha mina engikukhulumayo. Njoba ngisho nje ngithi wena unensila, ungathi inqwaba yedede lamasimba. Nayi lento engikhuluma ngayo abantu bayibhekile kumanje. Nangu wena uyidede nje lamasimba, unensila ebusweni nasemqaleni, uyinhlunu nje. Uyabona? Abantu bakubhekile. Nasi isithombe sakho ngibalethelile abantu. Ayikho into entsha kulento engiyishoyo. Ngisho vele into abantu abayaziyo ukuthi uyinhlunu. Naku uyavela ngempela ebantwini, nabantu impela bazokubona ukuthi nansi inhlunu yakaMvelase. Uyabona? So imapha amangami lapho, imapha amangami. Uyabona? Ngoba uma ngithi mina uNtunsula yibhimbi, nangithi mina uNtunsula yibhimbi akakwazi ukucula. Angithi nawe wambona iyatrend ivideo yakhe lana ebhimbi ingoma yakhe lapha estage kwi All White Spring Picnic, ebhimbi ingoma yakhe ethi hilali lale, hilali lale. So apha mangami wena uyisikhohlakali senja esihambe sikhompoza amanga ngegama lendlamlenze, bese uyahamba uyoholelwa ngendunu kaNtunsula laphana, nipheqane bese nikhokhelana imali bomahosha. Kade niyadakwa zinja.